Lelo ngiyakubingelela kuphi na kuphi la kufika khona lo mbukiso njengamanje ukubingelela yini mathinda qosi into mzomqamela amahlaka abanye bakumela imali siwazi ngana kwethu ngoba usuku lakho lokuqala la ngicathenze kulungile upro subscribe button share uphinde comment ukhuluna konke uma subscribe like mara khamba usikwenza ukuthi kube wena uqala notification uma sifaka video phambili kanti ke ngabe umdala la ekhaya ngicela ukuthi ingane yakwethu uyazi hlala lapha na comment section ungakhohlwa ukulike ungakhohlwa ukujoin usipho 10 rand njalo ngenyanga lokho kuyenza umehluko i-channel yakhe ikhulu kulethele ezinye ehamba phambili. Kana wethu ngiphethe ama-topic ahlukahlukene namhlanje ngaphandle kokwanda nje kakhulu ngifisa ukuhalalisela noma ngimgxinxe noma nginxuse ukuthi nivotele abaculi abangenele i-top 10 yoKhuzi ukuthi behlukanise unyaka okuuKhuzani noMthandeni. Kufakiwe inamba ama-page nabo ukuthi bavotelwa kanjani noma ngeke ngibe mude ukuthi iziphi inamba bavotelwa kuzona bavotelwa kanjani kodwa nje uya SMS ubhala ingoma leyo umjolo lowo noma ubhala iParis fitlwa Ndlunkulu umjolo lowo fitluve Dubazana. Ngiphatha kabuhlungu ngifuna sikhuluma ngakho ngane zakwethu namhlanje ukuthi uKhuzani wakhala ngonyaka lo ehlukanise ngejele wathi oKhuzini abamnikanga imali kanti ivalue yathi wehla emva kwalokho yokuhlukanisa ingoma ezohlonisa unyaka abayihlephanga kakhulu maskandi yini imbangela yokuthi kulokhu bejoyini uMthandeni ke ngibone ukuposta amabhoza yena bengakaposti mayelana nengoma ezohlonisa unyaka nokucela ukuvotelwa cha uposte nje ukuthi siyabonga lapha ukuthi ushaya 1 million kwa Apple Music yabo ushaya 1 million kwa Apple Music u3 million kwa Spotify ngcine ku 7 million close to 8 million la kwa YouTube yabo so ngani kwethu uma nje ukuthi nawe yini yenza ukuthi ngempela bejoyine lapha na ke ngomeni ezohlonisa unyaka uKhozi FM uma ukuthi alisakhokho uzokhumbula ukuthi sakhuluma ngalento sasho sathi ayilona alisakhokho ungakhokhe kwalo kulimaza amaciko ukuthi asebenzele emuva yabo. So ngani zakwethu unomuntu ocommentile la kuma comment wathi umuntu umele kube uyena isikebe siqala ngaye umuntu ebosha njoba umuntu ebosha ezokhipha ingoma yakhe ekuyona ezodla ikhotha ezoshisa nje emagalana ngani zakwethu uchazela umuntu ebosha nqinqa abantu ukuthi bamvotele njalo ukuthi bamvotele bamsupport so bamsupport umusic wakhe awunguthi besebhekise nakubahleli bemicimbi umuntu ebosha ngani zakwethu lensizwe yaduma nje ngokubelethi ichoma kakhulu uyasho yona ukuthi angiyena umuntu mina ninkomo yabo ngicabanga amazi lo umjida lowo ezinye ngani zakwethu ehamba phambili zithi zibusana insizwa lapha uMthandeni nomzukulu insizwa ke ekade kuthe kuba nesixongolo lesincanyana nje phakathi kwazi umzukulu lawa veza khona ukuthi uMthandeni uyena wamvalela ngonyaka ka2019 ukuthi angahlukanisa unyaka uMthandeni wafaka istatement esithi umuntu ozokhuluma kabi njengamanje ufuna kabe emnyaye azabuya azoxolisa yabo etshela abalandeli bakhe so kubonakala sebeshuthe ndawonye okungenzeka futhi ukuthi umzukulu ufeaturisha igcokama ngazi noma indlela kuyixolisela noma indlela yakwenzani so ngani zakwethu ezinye ehamba phambili ukuthi uGatsheni umuzi wakaGatsheni uyathanda njengamanje kanti noKhuzani ukhiphe nje statement esimnandi bakithi abongela uGatsheni wasikhipha wathi yasebenza lensizwa wafethu ngicela siyishayele ngizandla uGatsheni lensizwa yaphuma ekhaya yayosebenza nansi imphumela emihle ngithi idlondlobala njalo zingelwayo awujahanga ubukhazikhazi bomhlaba kodwa uqale wakhanda ikhala kwenu waqala wanothisa nesibasa kini kanwake mfethu kanwake manje mfethu uzobezwa ke njalo sebethu wena ukanwanini sakhuluma ngoGatsheni lana bafethu asefaka umuzi wakhe ke uGatsheni lapha esingazi umuzi waku umumfana usually kuthiwa umuzi wakini noma kuthiwa wakhe wena umuzi kababo wakho yabo so yeah singasho ukuthi kushuthi umuzi wakubo kaGatsheni umuzi kababa kaGatsheni njengoba sewakhileke siyambonga lo Gatsheni njengoba eke wasivezela izinto eziningi asizenzile efaniswa nokuthenga imbuzi efaniswa nokwakha efaniswa nokufuya nje nokujima ke esingazi noma okunye kwengxenye izinto zama promo noma kwenzakalani ubese sibuyisana nje emuva bakithi sasokola naye wazivezela ukuthi cha ezinye izinto zenze uyazi ukuthi uGatsheni uyatrenda utrenda ngamuntu nje
umculo wakho oqondile oyishayela ama-hit ngendlela yawo nama-gold disc ngendlela nje eqondile. So ngane yawethu indaba kaGatsheni ikanjalo. So njengoba nazingane zawethu ukuthi uphumile inamba yokuvotela umculo wakho ufuna ukuthi angene laphana kwi-top 10 uKhuzani. Omunye wabalandeli 10 nakho-ke kuyaqala i-corruption. Uhlulwa yini ukubheka through uRisa or any platform eveza ukuthi ingoma edlalwa kakhulu yini, kubonakala ukuthi ingoma edlalwayo emsakazweni yiphi, ingene kanjalo ku-top 10. Hayi lento yokuthumela ama-SMS. Vele uKhozi FM luzonza lobugebengu babo bokufaka envelope edakiwe esithi 54321 kuvele kukhale okunye. Reason why singazithola ingoma engakaze, reason why singazitholi sesithola ingoma engakaze uyizwe siphindwa esa DJ Flow. Lento yokuvota cha kudala yengenziwa kanje, kodwa umbono wami nawe ungaphawula. Lalelani la nina boKhozi FM, iphele sizohlukanisa unyaka. Uma kungenjalo ivaleni lento yeni isikhathi sikhathele kade nasiqala bekusho yena ke umenzi wangobantu abantu abaningi bathi hey useqalele kuyakhala usezweni yabo, njengoba ke kuphume yona ke ingoma ilento le inamba yokuthi kuvotela ingoma ezohlonisa inyaka. So ngane zawethu zingakabe ngiphathele zona, ngiyafisa ukuthi ngizovola khomelana nodaba bakithi ukuthi ngempela wena uthini kulezi ihloko nje bengiphathele zona. Ngicela ukuthi umntana sekhaya ungakhohlwa ukudonatela i-channel, ushaya nje ujoin laphana bese uvama ama-banking details wakho avela kuwena naba kwa YouTube, then bese ukhetha iPass ka10 noma kulawa amanye, but I advise ukuthi ukhethe ka10 ukuze uyikhansele anytime if ufuna ukukhansela. Nalawa amanye ayakhanseleka but ka10 is too cheap for wena. Ngiyacela imlalelo wami support i-channel yakhe ikhule ikwazi ukuthi ifike la ofuna ukuthi ifike khona. Mina kwamanje ngibambe ngevideo landelayo, ngikuthanda ukubhubha. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, uphinde ucommente, ulike okhulu nakonke. Umusubscribe kumele kuhamba usiwenze ukuthi kube wena uqala uthola notification uma sikufaka la ivideo phambili. Mlalelo wami ngivumele ngibambe le video, ngibambe ku video landelayo. Thank you.